Sanibonani khala amaphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Uzile la comment section ubuze wathi ke mina ke nginokuphupha ngidla inyama ebomvu kodwa bengathi ke ubhale into kanjalo maningi amaphupho kuma comment ningixolele ungaphendulekanga uzophinda ke uyo checka ku YouTube ama video amaningi lokhu scrollile uyoze uyithole impendulo yakho uma ukuthi ke phupha inyama ebomvu lokho nje kusuke kubika isifo kucacile abadala bake bethi ke leso isifo esingase sivele emndenini uma ukuthi nawe nombuzo buzo ke comment section uzobe sengibuya phela nempendulo yakho ngizokutshela ukuthi lokho kubuzile kubika ukuthina empilweni yakho ngoba phela kubalekile ukuthi sazi ukuthi amaphupho esiba nawo abike ukuthini ezimpilweni zethu ungakhohlwa ukusubscribe no YouTube channel usifollow ku TikTok sichaza amaphupho kanti ke mangiba live ngizonazisa ukuze nizobuza ngabe yimiphi imibuzo enifisa ukuthi nazi izimpendulo zani sale kahle.